Yebo siswa. Awungitshele wesiphe. Uyimisele ngani ngempilo yakho? Siphe mina ngangitanta la. Ngintanta zonke izikole ezikhona. Ngifunela wena isikole. Musu usitholile isikole, yini akwenza ukuthi ungayi esikoleni? Hayi siswa mina ngiya esikoleni. Ugcina nini ukuya esikoleni ngawungitsheli siphe? Izolo mengile siswa. Uqambela nama ngasiphe? True God siswa mbuka mengile izolo. Siphe uyangitshela umala ukuthi mina selo ngahamba ngaye eThekwini. Wena ukwazi walibhada esikoleni. Yini akwenza ukuthi ungayi esikoleni? Hayi, uMasipho unamasipho sisi. uMasipho unamasipho ngeke. Mina mengile izolo. Uqonda ukungitshela ukuthi umazi zonke lezi zinto ayisho ngawo. Uqamba amanga? Yebo. uMasipho unamasipho sisi. Iyodwa kodwa manje into ezosiza ukuthi mina ngifonela use. Ngimbuza ukuthi ugcine nini wena esikoleni. Ngifona? Yebo ungafona. Uyazi ucathi ngiyadlala. Foni yami iqahle impela ngoba ila iduzana. Siswa before ufone ngicela ukuchaza. Uchazani siphe? Ukuthi yebo indaba engayi esikoleni. Chaza siphe ngilalela. Okay. Yabona siswami ngosuku lokuqala lapha esikoleni ngasuke ngenze iphutha yabo. Ngasuke ngadlasa inganze isikole itaxi yabo. Mina ngu-driver zona zama passenger yabo. So ngisaba ukuthi zona zizongiceba yabo. Mase ngiyashaya. Ende mina ngiyayisaba futhi induku. Kunani pho umushawa siphe? Kunani mushawa? Yakabulala bayinduku. Akekho. Ukuthi nje ngangibona bebhorekile eclassini yabo. So ngabakhipha busy kancane. Makuthulekile siphena? Hey, futhi ungachazi. Siphe, sikhathele mfethu wena. Iyona impilo ofuna ukuyiphila le? Ufuna ukuba iphara? Cha. Uzongisiza kanjena ke ukuthi uye esikoleni. Uyeke lokuphara obenzayo. Uyeke ukuhlupha futhi mfethu. Yebo ngiyakuzwa. Wozala. Oshushu. Yo, Wakho namanzi abekwe la? yawa mfethu. Okay, asebilile kwazi wathatha nami ngifuna ubeka wami. Awathathe wena phela mfethu ngibele amanye. Hayibo. Wathatha ngani vele wena? Sashaya umoya la mfethu kancane. Hayi okay. Kodwa sibonene isikhathi? Ngisibona ngesikhatsini vele. 6:30 indoda. Akhuleka ngizogeza noma 7 mina. Uzoba late nje. Hayi mfethu ngizokwazi ukukhava konke ngo 30 minutes. Uzogeza. Uqoke. Uphinde udle kwana lo 30 minutes lo? Ya mfethu ngizophisha umngqwele nje once. Hey shushu uyaxaka yazi. Usasithanda nje isikole? Mfethu ngokuthi geza nje qanga nami usho ukuthi ngishintshile. Akashintshi lutho baba ngisasithanda mina isikole. Hayi. Okay ngiyakuzwa ngisawogeza. Ushushu. Kome kwathiwa esikoleni siwathatha nini ama reports? Hayibo. Namhlanje mfethu ibangikhumbuza bese ngisawugeza mina mfethu. Hayi. Hayibo ngiphe wona nje. Angithi lokho kwaqozela ngibuza nembuzo u1000. Hayi phela mfethu angithi yabo mfethu bengixaya phela ukuthi hey nje ukuthi angigeze kuqala kunawe. Phela mfethu yabona nje nawe uhlala ugeza kuqala kunami. Ayisala uxakeke phela ngisogeza mina. Yibula umjida. Ayishushu ngibekeleke nami. Hey ushushu. Hey namathi ngizwe lento adayisa. Yo, ngaze ngalate. Isikhatsini kona manje. We-Jess nokhanya ngimazi ukuthi uphi. Yo, thank goodness nango. Sisi, uphumaphi? Uphumaphi? Ngaze ngasisela mfethu namhlanje. Lalela phela awunanto ocomulaba lapha? Cha, anginayo. Awuzoqoba esikoleni? Ya, iphela ngathi silate kakhulu ke namhlanje. Silate vele mfethu. Uyabona njengoba sekuvonele sango la kaGwego silate. And mfethu umalume ujwayele ukudlula lapha isango lisavaliwe mfethu. Yabo nje lo uyangidina mfethu. Awumazi ukuthi ukhamsebe ngoba phela silate and sizoshaya esikoleni mina ngiyayisaba ke induka ngifuna ukushawa nje. Lazi wena. Hawu ma. Yini? Mfethu ina ngathi uMr Dlomo nje lo yana.
Nkosi yami, uyena ngempela. Uma uyena. Usazolibela sibuza manje ukuthi sifunde grade bani? Hey Blazi, bese yabo Mr. Dlomo indlela akhulule ngayo uzosibuza mfanami noma kanjani. Khulule uzosibuza. Ya, lalela phela mfethu. Mayefika ungamtshela ukuthi ngisafunda grade 8. Umtshela ukuthi ngenza grade 10 njengawe. Ngobani? Kunani umfuna grade 8? Ha mfethu, uyamazi nawe Mr. Dlomo unemibuzo eminingi. Uzolibele manje ngibuza ukuthi ngifeyiliswa yini kangaka yabo. Awumekele. Ungitshele kahle, yini le ekufeyilisayo ngempela wena ngoba phela wena ngiyakwazi ukuthi usiqenge usiqongo samakhanda. Uzololokhu ikuphi ke ngakho? Feyiliswa yini? Angazi namfethu. Uma ukazama ukuthi eyobona umuntu obonayo. Bathi nginabantu abadala, abafuna ukuthi ngifunde isikole. Imake, indaba bengafuni ufunde. Angazi namfethu. Mhlawumbe bafuna ukuthi ngiyothwasa mase ngelapha abantu. Angazi. Mnganami. Yazi indaba into ekumele uyenze wena yini? Ukuthi uhambe uye kumuntu umcela ukuthi ehlise abantu abadala bakho mfethu. Bakulinde ukuthi uqede isikole. Uncane kabi wena phela. Ya, uqinisile mfethu. Inkinga uma wake wayizama lento le. And mfethu phela mina akukwazi ukuthi ngalibele ngiphinde grade 8 kuze kube kathathu. Ngeke mfethu. Uzoba right mnganami. Uzoba right. Ya. Ngiyakuzwa. Mfethu yazini nangu sesengathi uyasondela. Awushintshe topic kancane. Manje usho kwethu manje nomango lafakini. Now uyazi ukuthi ngiyayifela ngomango. Hey awukungibhekele phela ezihlahleni. Sisi ukhona umango ugcwele izihlahla kuleka wena. Manje. Hawu, awubhekele abantu ninjani? Awu, unjani? Hayi ngikhona nami. Anishoni kodwa abantu abami. Kusazameka nje esikoleni. Bayise hayi kuyafundeka kancengeke. Hayi ngiyajabula ukuzwa lokho. Manini ke anishoni senenze grade bani manje? Sesifuna grade 10 se. Grade 10 hayi senikhule ngempela. Yazi sekuyacaca ukuthi nala sesizoba nawo manje ama scientist wekhanya. Awusho kodwa mntanami. Usabaqoqoda amakhanda njengoba wawenza nje lapha kuthini. Usenjengoba ungazi nje. Namanje ngisayibambe ngomthetho omdala nje sithi. No hayi ngiyajabula ngani yami kusanjalo. Hayi ngiyabonga kakhulu. Niphathe kahle ke nifundi sezwana. Bayikhuleka ayisayiphatha kahle. Hayi ke kulungile hayi. Awuthi ahambe ke ngoba phela izingane efanele zimfice sefikile ngithi. Hayi ke niphathe kahle. Bayise uhambe kahle. Ngiyajabula hayi bakhulile abantu hayi. Afange bengekwenza da mina kuwe bekusuka ngaphakathi Shesha phela ndoda. Nkabe yami. Sho mfethu hamba kanjani? Ku right sengezokwena mfethu. Uqondile mnganami. Musho njalo hayi kicking mfethu. Nami ngithanga nginciphise nje mfethu incwazi zami. Wapha hayi into etheni esiyenza sezingiphatha kahle ngosomluko mfethu. Uyisizile nkabi yami. Hey. Manje awusho mfethu buka ngitshela ingane leplan mfethu izolo ukuze nami ngizoyinciphisa. Fena naleli sonto selifile. Hari nkabi yami. Nami nje mfethu ngicabanga ngisekhaya cabanga. Akusenani mfethu. Awungiphelezele mfethu ngiyobeka lezi incwadi eclassini. Fena namhlanje ngisendelwa ngedwa. Hayi okay asambeni. Awusho mfethu. Uphethe incwadi zani lapha? Mfethu ngiphethe zasenje kuphela mfethu. Uyisizile ndoda plus uyena ingozi kuphela lapha. Hayi. Plus wathisha lo mfethu uyashubisa mfana sambeni. ngamukela ukuthi wahamba uthanda omunye umuntu manje ngasaba usaba ukuthi uzongikila njengawe Rondo face. Sokuhamba kanjani bese? Akumoja lapho. Ayihamba kahle. Sho, senjahe kushaya intambama namhlanje mfethu. Yibo kwenziwa ntambama mfethu. Phuma ama report ndoda. Apho namhlanje? Ya, usuku ke namhlanje mfethu. Yazi bese inhliziyo yami ngitshelile kuseni yathi oto ungeze esikoleni, but mina ngoba nginenkani ngeza. Hayi ndoda bungalova kanjani ngosuku olukhulu kangaka? Hayi lukhulu kuwena, kumina nje umsangane hayi. Hayi ndoda, kodwa ngcono ngoba usufikile. Imake, manje wena bungafuni ngithola report lakho? Hayi lingayisihleli lapha estafu mfethu hayi. Hayi ndoda, shuthi wena ufuna ukubona ukuthi ubhedephi nje ama results akho? Ngiyafuna but not manje. Hayi ndoda ufuna nini? Unyaka uyaphela manje masheshe siyimisele. Yibo. Usuyaphela? Ngathi uyisonto lokuqala uThemthuna. Phela wena manje uthatha ngasuyaphela kuzokwazi ukuricha amagoli akho. Uyakhuluma ngama-goal manje. Phela mina ngidlala ibhola. Cha, ngisho amagoli awebhola mfethu. Ngisho amagoli mina as izifiso zakho. Hayi shusha ngididayo manje mfana. Amagoli kufeza izifiso.
Ya ndoda, athi kubekela nje. Yabo ukuze uzokwazi ukufeza ifiso zakho zonyaka. Kumele usheshe uyimisele uthathe ngathi unyaka usuyaphela. Ngoba uthathe ngathi usaqala, uzosungakwazi ukuyifeza ifiso zakho, uzosuku relax. Ya vele usaqala nje unyaka. Phela wena kumele uthatha njalo. Shengikuzwa mina mfethu. Ahlahleni uthi mina. Angithathi ngathi unyaka usuyophela ubusaqala. Ya ndoda. Hayi. Ngasasele inyanga engaka. Roda mfethu yekela mfethu. Vele ngeke-understand lento lena. Hayibo. Ungibhedela lo. Awusaqala ngithathe ngathi usuyaphela. Bengizogqokani pho? Hawu buda kiwe nje wena izolo. Hawu baby mfethu. Emajongo mina nkulumi kabi, ankulumi kabi, intombi ephuzayo, intombi ebandla. Mina Ukhona Sorry bhuti. Yebo, Unjani? ngiyaphila. Ngiyaphila. Bengicela ukhombisa iclass la grade 7 uthi ngingakephi? Yakuboka grade 5. Thatha uleft engathi uyahola ngithi akwazi ahola. Angikwazi yazi. Yakuboka grade 4. Ngithi akwazi khona. Bhuti wami angikwazi nakhona yazi. Hayibo. Kanti yiliphi iclass olazi kule sikole? Empeleni bhuti wami mina ngimusha kulesi sikole. Kodwa bengicela ungikhombisa uma ungazi noma ungiphelezele. Khona engimlindile nje mina la. Ngiyacela Nkosi yami bengiyicelela. Okay, ngizokuphelezela. Ngiyabonga. Iphisi madoda. Kuba kanjani lapha? Hayi kurali lapho. Hayi yancindile nkabe yami. Hayi kungcono. Hawufethu, ugcina ungitshela ngale ndaba yizolo. Sho yiphi? Lamaphoyisa hlamba? Ya mfethu. Ave sibanike isibhamama naso lapha. Nibanikile? Manje uma unkunzi beyivimba nizomenze njani? Somenze njani mwenziwa njani? Hawu ngendaba yesibhamu sakhe ngithi naye ofeza usilani. Ave senze ngendlela phana mfethu. Nenze njani mfethu? Bosi ade ngibizile izolo. Fika nje isikade kufika umkunzi bevimba ezofuna isibhamu sakhe. Wasomni shothi namaphoyisa asifunayo lesibhamu. Wathi sesothe isibhamu zethoyisa sisaba nethoyisa bahamba nalo. Hayi mfethu kanjani? Mfethu akholwa nawe. Ya ndoda khona abediniwe mfana. Abediniwe mfana. Nekufanele adini mfethu vele wona ibizoba. Angazi mfethu. Uzothola ibizo sesikhathi simkhomba ngesibhamu ngiyapha ofisini lakhe. Mhlawumbe mfethu phela mina ngivanga isabona avele abale isikhathi sokuhlohla isibhamu. Wenza kahle mfana ngoba le engangidiniwe lapha. Ngamjida kodwa ngithi umuphuthu. Hayibo, kanti sesinenhlamvu futhi. Sasinenhlamvu. Asingaphathi engenaluzo wena. Sasinenhlamvu bese sibhamu. Ejitho ufuna ukumthusayo mina. Lutho wapha engangidiniwe ngempela lapha. Akufanele udine futhi uphila nokujoyela kabi. Angijoya kabi lwamjida. And futhi indaba yami nayo kapheli lwamjida leyo. Mangilahlwa nguwe okwamanje lifuta amalangami lungenza ngule ayisuka ngiyamthanda ubuhle bakhe ngiyamchaza ayisuka Sorry sawubona. Njani? Ngiyaphila. Cokuzwa khona ohlala la? Hayi cha akekho. Cokuhlala nawe? Ikhiki ngahlala. Alright, yodwa. Ngiright njani? Ngiright. Uba igama lakho? Ngusilindile kodwa ungangibiza ngosili. Okay, waba isibongo. Owabandimandi. Right. Manje wena igama lakho ba? Mina nguMinenhle. Okay, isibongo? Makhanya. Ngiyajabula ukwazi. Okay, yabona kumthetho wala awuzobanaka lapha. Yabo nje lapha obongene wathi awuzobanaka la siyaphasa la siyaphakamisa. Indaba nje yesidom nje ngisebenzi. Okay, ngiyakuzwa. ngiyamchaza ayisuka ngiyamthanda ubuhle bakhe ngiyamchaza. Awuya, Antwanas. Sure. Wacha baba. Mba kahle. Safunda wena. Safunda. Yebo, funda mekwenze njani? Hayibo. Ngifuna noma yini? Imali. Wonihlana phela. Hayi bhuda ngihlangene. Uthi nje lento yakhe ngixaka. Wafika kanye ngo-10:1. Subuya manje ngo-10:2.
Khona kusasa uyeza noma soze sikubone no-23. Wena mfana musungijwayela kabi. Uqala ungazi nongazi. Kodwa nje usuyangiphaphela. Wena uyangazi? Angikwazi. Ngabe ngikwazi la vele. Mina ngabe ngiwazelaphi? Yazini ayazani wendoda. Ayingaphaphelani. Manje usho ke dog. Kuhlala bala. Popeye. Popeye. Ubani Popeye? Ngezomazi angithi ngiyalova. Okay baba. Ngqongqolo mjitha kulova. Yazi ube kuthola amahati ngababutha bonke. Uyakhuluma yini? Hayi no bhuti. Khona inkunzi emhlabeni. So. Awungitshele wesiphi. Wena mluphathi. Wasana. Mina se. Ukhona nomunye oloke iyaluza ngesikhathi sokufunda eminyango. Wasana. Yebo se. Unjani manje? Uphuma kini kodwa njengoba nje engazi ukuthi uphuma emlomeni wenkomo nje. Uyaphila kodwa? Ayaphila sesingasakwana. Kodwa mfana wami ungitshele. Yini ngempela lento ongenza yona? Yini? Ngathi ngangikucele kahle kangaka ukuthi ungangihluphi. Se. Ngiyaxolisa se. Nami ngangalindele indlela ekwenzeka ngayo. Nami sengaphoxeka. Anise kube kuya ngami ngaba ngibuyanga nje. Xoko abangibuyanga. Uyazi mfana wami? Lento le iyaqala ukwenzeka la. Selo ngaqala ukufundisa. Kancane kangaka ukuthi idaleke. Mfana wami uyabona kodwa ukuthi uzongifaka ehlazweni. Ngiyaqoza se. Yeba bangifaka inkinga noma kasiphi. Shuthi phela umuntu ngeke nesifuthi bright mekunje. Futhi bright iyahamba makunje. Hayi mina ngiyakhala. Hey, ibambe lapho ke mfana wami. Ngifuna wazi ke mfana wami ukuthi uyabona mina kulomkhakha lo. Iyodwa into engiyifunayo. Ngifuna nina niphumelele lime nekusasa elihle. Kodwa manje makwenzeka kanje cha nami ngiyadideka. And lento ibhlungu ngoba mina nawe nosisi wakho sasibe nesivumelwano esihle kabi. Ngakho ke sekufanele kube ngamagama enkehle manje. Xosha impose. Yaseyaxosha. Sasingeveni kombe sivumelene kanjalo. Wawushilo se. Ensengiyathembisa. Asophinde phi. Ngafuna usiswama ayifunga usiswama ayifunga ngawukho umuntu wasekhaya se asophinde se. Singaphesha nanokubheja futhi se asophinde. Ubheje ngosisi wakho. Ayibo. Ngithini manje? Hey, lalela la. Lonto yomabheja uyigcina nabo lapho usisi wakho ngingeni mina la. Wena mfana uzongiqhatha noprincipal. Ubuyile manje. Into ozongisiza ngayo ke ukuthi wena uzofanele ufike la kusasa nosisi wakho. Ukuze mina ngiphume nesiphetho salolu daba lolu. Se. Ngiyabonga se. You are the best se. You are the best se. Ngiyeke se. Asophinde se. Asophinde. Sengizofika early and ayine se. Asophinde second thing asile. Ngiyabonga se. Hambe eklasini. Oh yeah. Hey. Angazi noma sengiyaguga. Noma lokho kulomboy kuse kakhulu. Siningi sasenze. Hayibo hey, ubani manje lo? Woza la uyapho? Hayibo. Ubani manje futhi lo? Wendoda, awusho. Wadlula ushuyibeka nje wena la ungaqalanga la eoffice uyapi? Ngiye staff room. Uyokwenzana e-staff room ungaqalanga eoffice? Hayibo. Ngiyohlala khona. Hayibo. Ngoba phela kuqalwa la eoffice before uye e-staff room. Uyoyena uyohlala kanjani e-staff room ungaqalanga la? Hayibo. Ngiyoqala eofficeini. Ngiyokwenzana eoffice ngempela. Wena wazi usikwenziwana eoffice umuntu mayifeka? Hayi, shutha ngazi ngempela. Awume sisaloke sibanga nje. Ubani vele wena?
Habe, yazi imhlola. Hayi imhlola. Wena mnumzane usho ukuthi uyehluyenyuka kulamagceka kulesi sikole awumazi ngisho uprincipal wakhona. Hey principal, hey awungixolele principal yazi kushelela ulimi. Mina ngu Mr Myende uthisha omusha la esikoleni. Ngabe uyaphila uthisha omkhulu? Hayi, sibonga wona umedical aid siyaphila. Hayi kungcono. Ngabe uthisha onhloko ubani isibongo? Hayi, mina ngu Mr Mhlongo. Hayi, ngiyathokoza kakhulu ukwazi mphathi. Hayi, bese ngengezwe ngawe Mr Myende. Kwadloko phela bengingakaze ngikubona. Ubufundisa siphi isikole? Oh hayi, bengifundisa eSiphingo Primary. Oh, eSiphingo Primary. Manje awusho. Uma eSiphingo Primary kufika uthisha omusha, baye bengawafuna ama document akhe ukuthi phela bakwazi ukuthi bamfake kwi system. Hayi, bayawafuna thisha omkhulu. Okay. So wena wenziwa yini ukuthi uma ufika la kulesi sikole uvele nje ugaluze wehla wenyuka kodwa ungakaze uwakhombisa ama document. So kwazi ngani noma thina umuntu nje ozonika abafundi ibhamu. Sike saba nenkinga umfundi okhomba abanye ngeibhamu la. Noma mhlawumbe umuntu ozogwaza abafundi bamla ngemsize ecijile. So kwazi ngani ukuthi ukulungeleke ukuma phambi kwabafundi. Hayi, akhona mphathi ngiwaphethe. Kwakuhleke. Pho aphi ngoba ngaze ngiwabona. Oh hayi, asemotweni mphathi. Ufundise emotweni nafuna nama document emotweni ngoba phela fanele ezela kimi ngiwathathe ngokufaka ku database. Hayi, emphathi bengizowakhipha uma usufikile wena. Phela mina izolo ngifikile ngangakufica la esikoleni. Hayi. Wangangifica kanjani ngoba phela nami ngifikile la izolo. Sakucinga no Mr Dlomo, sakucinga asangakuthola kanti ke mina vele benginendlela so ngisheshe ngahamba. Nayi cha, hayi akunjalo mphathi. Hayi, mina bengikhona futhi angikubonanga mphathi. Hayi. Imini umuntu ongazange abone wena ngoba sikufuna isikole sonke lutho asikutholi. Ushuthi ningibheke kahle? Hayi ngiyasola mphakathi. Ayingathi aningibhekisisanga kahle. Sikubhekisisile. Kodwa ke singaloku esiphikisana. Ngaze kukhale nensimbi. Awalanda ama document akho sibone ukuthi sikumisa kanjani. Hayi kulungile ngiwathathe la emotweni mphathi. Uma Mr Myende. Sawona. Sho hamba kanjani? Kamali. Akuhamba kahle zishaphi? Zishaphi? Zishaphi. Zishaphi izini manje? Ufunani ke la? How? Oh, nomzobole amakhayoni, osuzobole wona nginawo bhuti. Hayibo. Ngoba ngifuna ukwenza nama crown. Hayibo. Ngangani mina? Athi ngibhala ngayo nje nini eklasini leni. Aba sabhala ngithina ngama crowns, bhala u-ink. Bhala ngo-ink. Hayibo. Kanti ufuna grade ba wena? Ufuna grade 4 mina. Ha. Yazi mina ngitshela ukuthi ufuna grade 1. Hayibo ngehlisa ngaka, kodwa ehluleke lapha. Ungisiza phela bhuti omdala. Ngikusize ngani manje ntwana? Ungakhela ishiphoqozi uma ukwazi ukwakha. Shiphoqozi. Konje yini le? Lento okudubula. Oh, lento ifaka amaphepha mase yaqhuma. Angazi ukuthi ifakwani, kodwa iyaqhuma nje. Oh, sengiyayibona yazi leyo nto. Hayikhuleka ntwana ngiyakwazi kuyenza. Okwangcono, ungakhela bani. Ntonazi, akulungile ntwana ngizokwakhela, kodwa phela kuzoba 10 rand yazi la ayikho into yamahala la mfethu. Hayi okay, ngizocela ke ungimange nginike. Khuleka ntwana kusasa u10 rand wami. Sure. Nayi imali lahlile. Hayi, ngizokuzwe mina ngakhele leyo nto. 10 rand. Mali enkulu yaphila le. Awe nyosi mfethu hamba ukhamanzi phela mfethu. Engeke ngomiwe mina mfethu. Njami noma kuthiwa woniwe ke mfethu. Ngicela wenzele mina. Hayibo. Ngoba uyangithuma mani. Cha ngikuthumi mfethu. Uthi ngiyasaba kudla ngase office. Usaba ne office? Hawu mfethu. Saba semkhize. Usaba nani semkhize? Hawu. Kanti nanyosi mfethu uphila ngumuphi umhlaba mfethu? Awusakhumbula isimenzeni semkhize kuseni? Hayibo. Ucela semkhize usalapho? Ha mfethu warifa ayithanda ngayo lento esimenze yona ke. Noma kuthiwa ayithandanga mfethu. Manje ngizohlala ungawaphuza amanzi ngenxa yokuthi usabusemkhize. We, sengancame ngawaphuza mina mfana.
Hayi bo mfethu Skhovu uzofa mfethu adingakala amanzi egazini. Sanibona. Sure mfethu hamba kanjani? Akuhamba kahle. Ah ku-right mfethu. Skhovu siphosa thunywe kuwena. Oh uthunywe babafa. Bese thunywe uqholosha. Oh uthe ufunani? Bethe ucela ufike namhlanje maphuma isikole. Aze kumayelana nani mfethu? Iyangazi. Mhlawumbe ufuna ukuthi ngiqede leya ngoma. Le ayi mfethu umtshele sithi angisaconi mina sengiphusha umngqwele manje. Hayi bo Skhovu. Hayi bo baba hamba uqede leya ngoma baba. Bayifuna abantu hit phela leya baba. Yodwa nto umngqwele bami besebenza njani ke bona? Cha mfethu uzoqhubeka lapho umngqwele mfethu. Qala uqede ingoma kuqala. Hayi okay ke mfethu ke sengizoyaka nje ngela wena ke kodwa. Ya. Okay mfethu umtshele nje uqhamuka ntambama mfethu. Okay shala. Moja mfethu. Ya wena kufanele hamba uqedela ingoma wena. Kodwa mfethu ngeke umngqwele besebenza njani bona? Uzoqedela ingoma usuyaqhubeka nomngqwele. Hayi. Ngeke ngicabanga.